Cha, ngane zakwethu, ngicela ukunibingelela nje ngenkulu kwenhlonipho. Ngiqale ngixolisa kakhulu ukuthi kuthathe isikhathi, kube nama challenges abekhona regarding i-venue besizoba nayo lapha kuyi-Moses Mabhida Stadium. Ama challenges ke ngicela ungawachaza okwamanje, ngiyochaza ngelinye ilanga ngoba asahamba khona kulezi inselelo esibhekene nazo njengezwe. Mina ke nguNgizwe ngomlando ngokomchunu. I am the president of the Bhinca Nation. Yimina uhulumeni wabantu abangawadla ama-cornflakes, wabantu abangenampuphu, wabantu abangenalutho, ababukeleka phansi, the same people abakwi-poverty futhi who have been denied the commercial space because they are regarded as abantu who belong to the junk status. That's why ngisho umculo wamabhinca ufica udlala ko-Tracy, ko MTV Base, ko bani bani, ngoba leyo nto leyo is a American copycat productions that they want. What they want, they want that the lifestyle of Americans namaNgisi aseNgilandi iphile kuleli zwe lethu ngenkani, not by choice. Ayikho into ebahlukumeza ne-heartburn kubona njengokuphumelela kwamembaza amnyama during the apartheid time, ekwazi kwafika isikhathi senkululeko, amambaza amnyama, they are conquering the world, they are above the world as a result of isicathamiya. Ayikho into ebahlukumeza njengaleyo nto ke emlandweni wesizwe sakithi. Eke leyo nto leyo akekho ongazi ukuthi eke namhlanje usuku olukhulu kakhulu lapho eke uCetshwayo kaMpande, unjenini nomnyama, ongabende bazingwe, ongabende bangonyama, uMagwaza oguqile onjengethole, inyathi emnyama kandaba, empondo zimakhe enkenene.